Ngiyabingelela kuphinaphi lapho ekufikele khona le video. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kwehlabathi izolwandle. Siyathokoza, siyacama kusho emakhosini. Mhla ka 29 bamba 9 mhla ka 29 this coming Friday ngolwesihlanu sizobe sise Cape Town eGugu lethu e99. Sizoba khona lapha ukusukela mhla ka 29 kuze kube umhla ka 31 Sunday. Kube sekuthi ngomhla ka 3 kuSeptember it's a spring month, yabona. So sizobe siseGoli eOrange Farm kusuka mhla ka 3 kuze kube umhla ka 9. Yeah, so if ukuthi uyafisa ukuthi sibonane kulezi indawo enza isikhathi sikwazi ukuthi sibonane, sikunikeze lento oyidingayo yokuthi ukwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi ube right, umzimba wakho uyeke ukukhandleka, uyeke ukuhlukumezeka umzimba wakho, ukuphila kwakho kube sengcupheni. Zikhona imbiza esizobe siyiphethe oziphuzayo zokuziklina, imithi eminingi eyahlukene yokuthi ukwazi ukuthi uphumelele, ukwazi ukuthi ube right, kusuke wonke amabhadi namashobolo. Wena okwakho ukuthi sebenzisa le number 083 9471 856 083 9471 856. Iyona namba leyo engitholakala kuyona, esizokwazi ukuthi sixhumane ngayo. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kwehlabathi izolwandle. Inkosi inibusise, siyabonga.